Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela isitima samampondo babamkhulu mkhulu phakade ame. Impela uShembe ekufikeni kwakhe kuleli zwe lakwaZulu kuze kuyoshaya khona emampondweni, wayeyilwile impi yakhe yezimpikisano nezenkolo wayiqeda, njengoba wayishumayeza ngisho nabo abelungu, abefundisi, amandiya kanye nayo yonke inhlobo yabantu ababekholwa nababengakholwa. uShembe phela wayifikele kuwabantu ababekholwa ngalesa sikhathi besezikhundleni okuyibona ababeyiqonda kahle le ndaba yobuKristu, njengoba wayishumayeza nabo abefundisi babelungu ababesuka khona phesheya kwikomkhulu lawo amaKristu, njengoba naye uJohn Ntagalibalele Dube owayeumbhishobhi omkhulu khona e-American Port, owayefunde nakhona phesheya kwezilwandle khona eMelika, lapho abamxhasa khona ngazo izizumbulu zezimali zokuba afike kuleli zwe akhande zona izimishini ezimbili ezweni laseMkhomazi. Waphinde wakhanda naso isikole esasikhona lapha kwelaseNanda Ohlange. Lesi sifundiswa esikhulu naso sayivuma induku yakhe uShembe, njengoba sagcina sifike kuyo sacela ukubhabhadiswa. Ngisho nabo abafundisi bakhe uShembe wayebanikezile amandla ayisimanga akho phela ukushumayela bephendule abantu bephinde bebathandazele bebasindise. Lokho wayekwenzela kona phela ukuphungula umsebenzi ungahlale kulindwe yena ngaso sonke isikhathi, njengoba naye umfundisi uMzobe wayemnikile lamandla. Kulapho-ke aze amthumela khona endaweni yaseMthwalume, lapho amnika khona imali elinganiselwa ku-R3 ukuba agibele isitimela anikele khona. Nangempela umfundisi uMzobe wahamba waze wafika wehla esiteshini eMzumbe, wahamba eshumayela kuyo yonke indawo eshumayeza abantu, kanti uzoshumayela aze ayoshumayeza ngisho umvangeli webandla elikhulu lakhona eMthwalume, ama-American Port Mission. Lowo mvangeli kwakuwuye phela uYengweni wakwaKhawula, abaqophisana naye uMzobe ngalo iBhayibheli. Ilapho wazwakala khona uYengweni Khawula esethi, "Ngiyezwa ukuthi nishumayela nithini, kodwa iyodwa into engizoyicela lapha kini, ngicela ukuba niphindele emuva nilande yena lo Shembe wenu enikhuluma ngaye. Ngifuna ukukhetha inkosi kahle phambi kwakhe," usho yena umvangeli uYengweni Khawula. Usho lamagama njena umfundisi uMzobe akasenayo imali isimphelele, kodwa uYengweni wamnika imali engango-R3 ukuba begibele phela nempelisi ayehamba nayo. uMzobe bebuyele khona eKuphakameni beyolanda uShembe. u-R3 kwakuyimali eyayinkulu ngalesa sikhathi, eyayenele ukuba behambe beze beyofika eKuphakameni. Wafika umfundisi uMzobe eKuphakameni wambikela umfundisi ukuthi, "Silapha Nkosi, sithunywe uye phela umvangeli uYengweni Khawula ukuba sizokucela ukuthi uhambe nathi ukuze akhethe inkosi phambi kwakho." Ezwa lawo magama uShembe wasukuma ngokushesha, watshela amakhosazana ukuba awamlungisele useyahamba. Nangempela baphikelela khona eMthwalume baze bafika emzini wakhe uKhawula. Wajabula kakhulu uKhawula ukubonana naye uShembe, babe sebexoxa isikhathi eside. Wazwakala esethi uKhawula impela uvela ezulwini. Wabe esekholwa kanjalo uKhawula ukuthi uNkulunkulu umbizele khona eKuphakameni. Yilapho abesetshela khona uShembe ukuthi usezimisele ukuba ayosula kuleli bandla lama-American Port esalabizwa ngokuthi namhlanje i-UCC.
kanye naso isikhundla sakhe sobuvangeli uzosishiya kanjalo. Kodwa uShembe wabe semxwayisa ngokuthi njengoba esezolishiya ibandla lakhe uzovukelwa izitha eziningi. Kodwa uKhawula akabanga nandaba naloko, ethathwe uthando lasekuphakameni. Wabe esenikeza uShembe nelungelo lokuthi uyohlala lapha emzini wakhe ashumayele izwi likaNkulunkulu, noma esuka kuliphi izwe uyofikela khona lapha. Washo nokusho ukuthi usecabange kahle futhi uzohamba ayolitshela ibandla lasemthwalume ukuthi useyashiya, useyongena ebandleni lamaNazaretha. Ngangempela umvangeli uYengweni wasenza lesi simemezelo khona emthwalume. Lezo zindaba zasabalala kakhulu, zahambisa umlilo wequkula. Wasuka omkhulu umsindo owuqale khona emthwalume, waqhubekela khona enyangweni waze wanyukela emhlungu. Kukhalwa ngaso isinqumo ayisithathile sokulaxaza ibandla lakhe kanye nesikhundla sakhe. UYengweni Khawula phela wayefuye nazo izingulube emzini wakhe, kodwa kwaza walangabo ububhokobhoko esezihlaba lezi ngulube, wavula idili abantu badla izinyama zengulube. UYengweni phela wayesefuna kona ukuba umuntu ohlanzekile njengoba esejoyine ibandla lamaNazaretha. UYengweni wabe sethembisa futhi uShembe ukumnika amadodana akhe amabili ayeyizigadla zezinsizwa ukuba bazohamba naye uShembe bamphelekezele noma yikuphi lapha azohamba eshumayela khona kulo izwe lasemthwalume. UYengweni Khawula wayenzela phela ukuthi uShembe bengamphazamisi abantu njengoba wayenezitha eziningi. Kodwa lamadodana akhe uKhawula ayengekho ngaleso sikhathi ngoba babeyodayisa phela ezweni laseLesotho, ngoba babedayisa yona imithi yokwelapha ngaso isiqu. Kodwa kwathi lapho bebuyayo ubaba wabo wabe sebatshela ukuthi usethathe lesi sinqumo sokuthi angene ebandleni lamaNazaretha, futhi uyawacela lamadodana ukuba awahambe naye uShembe bamvikele ezitheni zakhe. Kodwa wawatshela futhi ukuthi angimphoqi ukuba ningene ebandleni lamaNazaretha, kodwa wathi ngifuna nibe ngamehlo ami kuShembe. Nangempela waqhubeka kahle umsebenzi wakhe uShembe wokushumayela kuleli zwe lasemthwalume. Kanti ibandla lawo ama-American Board alikhohliwe ngesenzo sakhe uShembe sokuthi uthathe phela umvangeli wabo, lithukuthele liyaveva, likhanda wona amaqhinga ukuthi lingenza njani ukuze limgudluze. Leli bandla lama-American Board lakhetha ukuba liphuthume khona enkosini yendawo eyayiyikhaladi ukuba beyobika lolu daba lukaShembe lokuthi athathe umvangeli wabo bemfakele isimangalo, bephinde befakele naye uKhawula isimangalo sokuthi ufuye leli phekula elinguShembe. Kanti uShembe wayesekwazi konke lokhu abasezulwini base bemtshelile. Ilapho-ke ayisetshela naye uYengweni wathi, mntanami, sobabili manje simangalelwe. Vuka kusasa ekuseni uye emaphoyiseni, ngoba lolu daba luyobikwa khona emaphoyiseni. Inkosi yendawo isivumile ukuba ibandla namabutho lize emzini wakho ukuzongibulala. Manje inkosi izoya emaphoyiseni iyocela imvume yokuba izosihlasela. uJehova usengibonisile leli cebo labo. Ngaphambi kokuba benze leli cebo, phuthuma ufike kuqala emaphoyiseni, ufike uzikhulumele. Nangempela uKhawula wenza njalo. Wathi nje esalibika udaba emaphoyiseni,
yabitheleka inkosi ingena ngesango. Abelungu ababengamaphoyisa bathi kuKhawula akacashe emva kwesicabha, nayi inkosi isondele. Nangempela yangena inkosi, base beyibingelela bayibuza nokuthi ikhala ngani. Inkosi yathi ngizocela lapha emaphoyiseni ukuba ngithole imvume ngithumele abantu bami emzini kaKhawula bayobheka ukuthi uShembe ukhona yini, lona uyiphekula obangela ukuthi umvangeli uYengweni ashiye ibandla lakhe emthwalweni. Abelungu abachithanga isikhathi, bavele bamemeza uYengweni ukuthi akabuye. Wathushuka khona lapha eduzane uYengweni, inkosi yathuka yacishe yawa phansi ukuthi kanti ikhuluma ngoYengweni kanti ukhona khona lapha eduze. Ingelosi kaShembe yapha uYengweni isibindi nokuthi abelungu bemthande. Abelungu baba sohlangothini lwakhe uYengweni, balalela konke ayekusho. Abelungu babe sebebuza yena uYengweni ukuthi uthini ngalolu daba. Waphendula ngokuthi angeke ngikhulume amagama amaningi, kodwa ngizobuza umbuzo owodwa vo. Wabe sebuza umbuzo ukuthi njengoba yena eyizemtiti, kuvumelekile yini ukuthi abantu abamnyama bathunyelwe ukuyohlasela emzini wakhe. Phela umuntu wayezemtiti wayithathwa njengaye umlungu omnyama. Waphinde washo futhi uYengweni ukuthi yena uhlala endaweni yakhe ayithengayo enetayitela, akahlali ezabelweni zamakhosi. Abelungu babe sebephendula ngokuthi akuvumelekile lokho, abantu bangangena endaweni yakho kuphela ngemvume yakho, futhi lokho kumele kubhalwe enkantolo. Waqhubeka naye uYengweni wathi naye uShembe lo uhlezi emzini wami ngemvume yakhe. Abelungu babe sebekubhala phansi lokho kwakushiwo uyena uKhawula, base bejikela inkosi bayixwayisa ukuthi ize ingazami nakancane ukungena emzini wakwaYengweni, futhi abavunyelwe ngisho ukusondela endaweni yakhe. Uma benze njalo bayoboshwa izandla nezinyawo. Leyo ncwadi bayinika uYengweni, wahamba ethokozile. Inkosi yaphuma ijabhile, nayo impi yamakholwa eyayisihlomile yahlakazeka. Kodwa inkosi yeKhaladi yayilokhu iphonse njalo izinsongo zayo kuShembe, ithi ngelinye ilanga ngiyoze ngikuthole weShembe. Siyaguqa lapho igumgedlela, msulwa amafutha omkovu 20 minutes waphathe. Amen.